Inabekashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi ifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sabingelele igama lohlelo ke izimpande ezama Afrika. Le iBlack Live TV igama lami King Sichaka ngokaluqa insizwa ke zithi sichaka sishaya impunyela. Umfoka amancaza kancane ayidedela intombi ihambe iyesokweni. Sasiphinde sabuya ke futhi sizoxoxa nawe, sizoxoxela soxoxisana. Sizozwa nje ukuthi ngabe ihambeli zethu zisiphathele ziphi indaba namhlanje osukwini lwanamhlanje. Sanibonani, igama lami King Sichaka ngokaluqa sibonga. Sawubona bhuti sibingelele. Yebo sawubona bhuti. Nikahle kodwa. Hayi kuyaphila kuyancengela. Sibonga kakhulu mntaka baba. Asingene odabeni lwakho, ngiyacabanga ukuthi namhlanje nawe omunye wabantu abathe abavashela iBlack Life ezimpande zama Afrika uzokhuluma ngodaba oluthinta wena mhlambe nabanye ekhaya nokuthwala. Awusithathe usibeke nje from eqaleni igama ubani ubhuti ukhulelephi kanjani noba. Hayi igama lami mina nguSamkelo Wangcobo. Ngikhulele eNdwedwe esigodini sasemishini. Ngifunda esikoleni sakhona emishini ekuthiwa iMabayane Secondary School. Yeah. Ngiqede ukufunda eMabayane beku-2022 ngiqeda isikole umatric wami. Ngifunda khona eMabayane. Istory engizosithula namhlanje ngizothula istory sokuhlupheka kwasekhaya ekubeni isikade sidla izambane likaPondo. Besicebile nje ngeenxa zababa. Kahle kahle ubaba ube umuntu othwele ubaba. Yeah. Ube umuntu othwele ubaba. Kuqale ngokuthi ekhaya ngisakhula nami besihluphekela nje ekhaya sidla imbuya ngothi. Kodwa kuthe ekuhambeni kwesikhathi ubaba washiya ekhaya wahamba nje umuntu eyozama umsebenzi endaweni enjengoThekwini kanje. Sasingazi ukuthi uye because akasitshelanga ukuthi ngiye eThekwini noma ngiye eGoli, asiqondiselanga isitori sakhe. Wasitshela ukuthi ngiyozama nje umsebenzi ngiyabuya. Hayi nangempela ubaba ahambe ayozama umsebenzi. Ubaba silindele ukuthi hayi ubaba uzobuya sendele imali because waphela nje u3 months ubaba asendele imali uthuli akasho lutho. Waphela u3 months. Kwathi emva kwa3 months ubaba wabuya ekhaya ubaba. Yeah. Wabuya I think kwaku 2016. 2016 ngangenza ugrade 6 because ngangisamncanyana. 2016 ngoba ngina 20 years manje. Ngangenza ugrade 6 ngo2016. Hayi ubaba abuye nangempela ubaba kuyona lo nyaka ngenza ugrade 6. Hayi ubaba kube ukuthi ubaba sasweli lutho ekhaya ubaba afuna ukubhidliza izindlu ezindala lezi zazikhona akhiza indlu ezintsha. Yeah. Kodwa into eyingixaka kakhulu ngobaba kunendlu eyodwa ubaba angayibhidlizanga. Wayishiya njalo yona eceleni. Iyona into eyayingenza ingisolisa ukuthi yini inhloso yababa ngale yandlu leyo. Iyo into eyayingisolisa kakhulu. Kwathi ekuhambeni kwesikhathi iqhubeka izinto ayisesi right nami phela njengomfana omncane uthanda izinto osayintsha. Ngasondela kakhulu kubaba kube ukuthi unginikeza izinto engizifunayo sengifundise nanokushayela ngibe ngihambe ngemoto yakhe ubaba ngiyitholele intombi. Yeah. Ngidla ingane phela nami ngeinto yikababa ubaba unemali isiguli sasendaweni. Yeah. Hayi wathi ekuhambeni kwesikhathi ke ayizashintsha izinto. Ubaba wagula ubaba okwamabhizinisi. Ubaba wayeumuntu enamabhizinisi kubaba. Ubaba waye team yebhola. Team yebhola. Ubaba futhi ene group yamaskandi. Ubaba ngangamkhumbuli ngaphambilini esina umaskandi kodwa wathi mebuye eGoli ebuya la ekhona ngingazi noma iseGoli noma iseThekwini. Mina nanazi ukuthi nje usomsebenzini. Sasazi usemsebenzini. Wathi mebuya la ebuya khona ubaba usenazo zonke lezi zinto uzokwenzisa into zamaskandi into engingamazi ubaba eyenza ngangiqala nami ukubona enza leyo nto leyo. Nithi sethanda nebhola ubaba kanti uyazi ukuthi inhloso yakhe yokuthi afuna ukuthi kwenzeke kalula zonke izinto uma ehlaba azi ukuthi akuthiwa uhlabela into ethile kanti useyazi ufuna ukwenzani. Okay. Ngoba ubaba kwauthi igroup yakhe mengabe izokhipha ialbum. Yayikhipha kabili ialbum ngonyaka, yayikhipha ngoJune nangoDisemba. Yayithi mayingabe izokhipha ialbum ubaba igroup yakhe uzohlaba inkomo. Mhlawumbe uzohlaba inkomo eziwu2. NangoDisemba uhlaba inkomo eziwu2. Makuhlatshwa lezo inkomo futhi into engangiyinothisa ngobaba ngize ngibone ukuthi ubaba khona into errong ayenzayo. Makuhlatshwa lezo inkomo lezo ubaba ukhona la.
ufuna ukuthatha izibindi zazo zonke lezi inkomo mengabe sizidla izinto zangaphakathi isibindi asisithuki asikho usibaba usithathile uyazi ukuthi wenzani ngaso sasingazi akekho ngisho umdala ombuzayo akekho umdala ombuzayo akekho futhi umuntu owayekwazi ukukhuluma nobaba egcekeni because ubaba lo muntu onesithunzi ubaba nami ngangithi mangizocela kuyena into ngiqale ngishonele nale ngigwajazi ngigwegweze azathi khuluma mfana wami ufunani bese ngithola lokho kukhuleka kwesikhashana kodwa ngibuyele nganene kodwa nje kuthe kuhamba kwesikhathi hayi ngigcine ubaba angena ukugula ubaba emva kwazo zonke lezi zinto angena ukugula ubaba hayi agule nje impela into eserious ubaba futhi ekuguleni kwakhe wayengasakwenzi lokuhlaba ejwayele ukwenza engicabanga ukuthi ikona okwakumgulisa lokuhlaba ejwayele ukwenza wayengasakwenzi wakiyeka engakaguli wagula ubaba hayi kuze kufika isikhathi sokuthi hayi ubaba uyashona ubaba hayi phela ukushona kwababa ngoba umuntu obenezimali siyazi ukuthi ilokhuzana shuthi izinto zamawili kanjalo mhlawumbe izinto zizosiza ekhaya hayi nangempela izinto iphume kodwa imali le yayiphumela ubaba asiyazi ukuthi kwenzakalani ngayo kuze kube manje asazi because izinto zayiphelela emoyeni ivele ishabalala uyiphethe nje imali inkomo ezazu 32 zashawa izulu esibayeni zonke zafa same time yaphuma ngisho ezindabeni leyo nto same time zafa inkomo zasekhaya sasala sibudengwane nje ekhaya singazi nanokuthi sizokwenzani kuyimanje ngisele noma umamncane uma uyasebenza nawe usebenze emajardini uyaphanda umamncane nawe uyasebenza emajardini ugoga asebenza inhloko sesiphila ngempesheni kagogo umamncane ngobe lamana noma wakho noma isithembu sababa wakho ubaba wayenesithembu baba beno isithembisa umashangase nomangidi wathola umaka umashangase wathola umamncane kumangidi so umashangase washona after kade kushona ubaba washona nomashangase umakoti omdala umashangase lozala uma ongizalayo so thina ingane abazukulu bamashangase bazohlala nomangidi because uyena umangidi usaphila okay ngiyafuna ukuyibamba lento kodwa iyangidukela kancane uthi ubani wanesithembu baba wakho noma umkhulu wakho umkhulu wayenesithembu ngiyabona impela sikhuluma into ezimbili engafani umkhulu wakhe nesithembu alright dijekile lapho umkhulu wayenesithembu asiyeke manje sibheke ukuthi emva kokuthi ubaba edlulile emhlabeni kwakhona le nqosho lapha nalapha nawe uyasho ukuthi impilo ayisadonsi kahle phakathi kwalabo abanye abazamayo kuwena khamba kanjani njengomuntu oseduze kababa nawe kumnyama nje yonke into hayi kumnyama impela because ngithi ngiyahlanganisa lutho abangani bami bonke ebengifunda nabo matric saphasa noma ngaphasa nami kodwa ngangaphasa ngendlela engangiplane ngayo because bona bathola bachelor phansi ngathola distinction into engangayiplanile sonke sasiplana ubachelor so mase kwenzeka kanjalo babizwe emavasithi bayafunda abanye bakongoye abanye bakodi-UT bathi mina ngihleli ekhaya angisebenzi angenzi lutho washo ukuthi vele nomphathe kabi awunendaba ngoba kunemali ekhaya phela nalokho kone yona into eyingenza ukuthi ngisho be-apply mina nganga-apply ngoba ngiyazi vele ukuthi mina mase ngiqeda isikole ngizothatha ibhizinisi lababa elithize kanti antangazi ukuthi angibuzange elangeni sesizwile ukuthi inkomo zashawa izulu zonke iqembu lamaskandi lipi iqembu lamaskandi nalo emva kokushona kwababa nje ayilahlakazeka nje kwakuthi liyahlakazeka nelebhola lahlakazeka because nami lebhola ngumdlali webhola elebhola nami ngangidlala kulona futhi wangenzeza ukapteni ngoba ngiyingane yakhe ukuthi ngibe nesikhundla la e-teamini ngabe ukapteni wayo le team bathe emva kokuthi babeshona sithi siyahlanganisa izinto hayi sase singasakwazi ngisho ukulalelana yabo izinto abadlali bakushona le nale kwagcina ukuthi kuyaphela ngegama le team yasekhaya neqembu lebhola nabo asekho isikwazi ukulalela omunye into nje kwasekuphelile nje ngakho kwaphela nyanga izinto zasekhaya mhlawumbe ke sonke sayibuza sayiphendula kodwa mina izimpendulo sengiyitholile ukuthi lamaqembu amangaka kade siwazi ehlubudlu bekhasini emculweni namaskande anyamalala
Siyazi ya namaqembu ebhola PSL awenzi kahle amanye ayavalwa ayavula sesiyazi sesigrand sesiyazi kwenzakalani so bhuti wami asivale ngokuthi njengamanje usizo oludingayo wona empilweni yakho nje ilona kuyiluphi njengoba sacaca ukuthi hayi itshelo minhlama ekhaya imali ayisabona dololo. Mina nje usizo olungangisiza ukuze ngikwazi ukuthi ngibheke nomndeni wasekhaya ukuthi ngithole umsebenzi nje ongcono because mengathi ngisayofunda still umndeni wami angeke uzokwazi ukubenefita ngalutho kumina ngicona ngithola umsebenzi ngazi ukuthi ngiyasebenza ngithola imali because ukufunda kuzongidonsa isikhathi umndeni wami ubulambile umndeni wami kanti ngcono mangisebenza ngiyazi ngiyasebenza ngithola imali umndeni wami ngiyakwazi ukubheka kulezi zinto lezi oyishoyo ukuthi ubaba wakho uyasola ukuthi noma uyazi ukuthi wayithwele ayikho into eyiphoke enhluphayo ekhaya mhlambe izilwanyana akho lutho nje hayi ngabe nginamanga ayakukho ubupha akukho ukuthi nje kuyabhupha nje egcekeni kuyabhupha nje egcekeni because nokushonwa ke futhi ekhaya hayi kuyashonwa impela anqeni ukuthi kade singcwaba kuleli sonto ukudlula isonto elilodwa sesiyangcwaba futhi ukuthi kushona umuntu because imindeni yasekhaya eminingi futhi khona umndeni wale kushone kulowo mndeni kodwa muthethi kuyibuka lento idonsa kuona lo mkhokha kababa ukuthi ngale nkathi ekade sanemali wonke umndeni wasekhaya ubenefita ngoba yena ube undoda ewumelayo umndeni wasekhaya beyindoda nje umela impela umndeni wasekhaya. Siyabonga mntakababa Sithemba ukuthi usizo uzotholakala nawe ubuyelwe impilo yakho njengeqhawe lisencane ukhule nje ubone umehluko empilweni njengawo wonke umuntu. Yebo ngiyabonga nami kakhulu. Ngicabanga ukuthi neBhayibheli incwadi engcwele mayithi izono zabadala zokwehlela kubatwana kwakhulunywa ngento ezifana nalezi abathwele bona kodwa kwathwala ubaba bajabula njengengane bondleka badla yonke into abayidinga but manje seligaya ngomunye umhlathi sebenenkinga noma ubani ofuna ucabanga ukuthi ngamsiza ubhuti usengamsiza ngoba la asikhuluma ukuthi amsize ngokulashwa kodwa noma ngamtholela umsebenzi noma ngamsiza ekuthena aqhubeke nesikole noma yini mntakababa singabonga kakhulu kama lohlelo ke izimpande ezama Africa le iBlack Life TV elami uKings Chaka ngwaluqa Sale kahle ngazawe sophila sibonana kokuzayo. Is the black